Ngoba ngicabula ukunika phela staff lesiyana. Hawu lithi ma. Njalo ukunika phela uma ngisabheka. Wena uhlezi ungakhokhi lento full staff. Lento kuzomhlanganisa zami phela. Kodwa bokhuleka ngoba ngiyakubona ukuthi ngathi asidinga nestaff. Ngikunikeza senyanga yonke yabo. Kodwa nje ngicela nje day-1. Yeah. Khona umzala wami ozayo la. Yakhala ukuthi fona kimnikeza inkinga manje. Fona ungihlanganise before. Yeah. Akuhleka ungawa. Hayi. Sawubona. Yebo. Yaphila. Yaphela. Yebo, ngicela ukubuza la. Yazi khona la ngiyakhona ngazi. Phela letha la GP wasekufaka letha ngifakela khona ufika nje manje Nansi phone. Network ngathi ayivumi kahle la. Awuthi kubhekela lapha angilindela. Okay. Yeah. Hawu. Lo mdaka buyi nefoni yami. Hayi man. Yo, lo muntu ngishayile man. Ngibona ukuthi enganginike address yazi. Yo. Siyombheka man. Noma ungangabona ngekini. Ngisacela isikhathi esincane mama. Anginasikhathi sona sithi phela. Eish. Buka phela mama. Ngicela ukubuza direction. Eish. Kanti basegoli kanjani? Yo. Ngicela ngikuthile la. Ethi angikuthumela nje ngisuka la. Awuyifoni. Yeah. La uyangazi mos uyangazi. Iya usebenzile ke ndoda. Awuthi ngithe ngithanda na. Wow right. Hawu. Wemzana. Mzala. Uyaphila mzana? Awuyazi. Awukhanda ufika manje. Ngifika manje Hawu. mzala. Awungahlala la ndo. Hawu nidawafika ngalesikhathi. Mzala bangishaya ifoni yazi. Oh akhuleka ngalolu daba mfethu. Imali staff. Nefoni lento uthathe ifoni yami mzala. Hawu wena bengithi thatha ifoni bengingasho ukuthi uthathe kanjani. Hayi notawusho ukuthi ngithathele bani. Mzala kanti uwamthumile ukuthi uthathe ifoni. Thula wena. Manje staff. Akhuleka nto ngizokusotha ungabuza yabo. Alright. Mzala ifoni yami. Ish ndoda bamba nayo ifoni. Ngiyabonga. Yazini ucona vele sibamba amabhiya yabo sithi ukhipha istress kanye manje. Okay mzala sengihlale phansi. Sathi ngikufakela isikhwama la endlini. Okay mzala kunankinga. Hawu kodwa mzala nawe hayi cha kodwa ustage mzala unesitulo esisodwa la kwakho. Hawu ndoda mina ngizoyenza kanjani ngoba ngihlala ngedwa lana. Hayi nanokuthi ucheering nayo. Mzala buka ngikhumbuza. Yazi lapha mzala ngithe ngiza ngapha ngahlala nenye intombazane lapha eyimphocile mzala. Iyimphocile. Uyabo kumele uze nje la kumina kufundisa ukuthi intombi zala egoli sibanjwa kanjani yabo. Hawu. Yini manje mzala ndoda? Yini? Intombazane imphocile mzala. Hawu. Ngazi uphatheke kabi ngenxa yentombazana ukuthi kuphoxile ndoda uphuza utshwala ukhohle ifebe. Hawu. Mzala nakusangeni.